everyone, welcome back to the live trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, sila Uthando Nesthembu season 6 episode 11. Kahle guys, kwenzekani kuMasaule? Kubuza abantu ke after watching episode 11. A lot was revealed after uMakhumalo had a meeting with uLungelo, who is Masaule's son. Engazi uthi uMusa guys waba ususpect number 1 from Masaule's family, including uLungelo othe akanankinga noMakhumalo kodwa unenkinga noMusa futhi kunembuzo asafisa ukumbuza yona. Apparently guys, uMusa uthi wathengela uMasaule umuzi eMarket mangabe seshona ke ifamily kaMasaule yamkhipha ngodli neimpahla zakhe even before Masaule's funeral, because they suspected ukuthi ngazothi unesandla ekufeni kwengane yabo. Mhlambe babezitshela ke ukuthi wathwala ngengane yabo ngoba yashonela engozini yemoto. uMakhumalo also revealed ukuthi yena wayesebenzela uMusa as a receptionist or wayesebenza e-office likaMusa, and they started dating while uMusa was married with Masaule. According to Musa, he told Masaule that he was dating uMakhumalo, and uMasaule wangaba nenkinga wathi ke uzombheka uMakhumalo ambone ukuthi umuntu onjani. After assessing her baqala ke baba abangane abakhulu uMasaule noMakhumalo. Nangoku uMasaule guys esedlule emhlabeni ebuya kubo kaMakhumalo, and that was the last time uMusa communicated with Masaule's family because babemsola ngokushona kwengane yabo. What I don't understand guys ukuthi ke if uMusa really was married to uMasaule and benomuzi together eMarket as esho, why avumela umndeni kaMasaule ukuthi umkhiphe emzini wabo? Because I don't think ukuthi if ethi wayeshade noMasaule, I don't think ukuthi lo muzi kwakuwamasaule as much as ethi ngamthengela umuzi eMarket, but lo muzi lowo kwako wabo bobabili, and I believe ukuthi mawukuthi wayeshadile lo muzi kwakungwakamseleko kwangasiwona owakaSaul. So kwenzeka kanjani ukuthi ke bamkhiphe kulowo muzi and ahambe angaphinda bheke emuva, because uthi the last time ezama ukuthi akhulume nomndeni kaMasaule ba azange bamfune bamreject. So I'm just asking myself a lot of questions guys after watching that episode. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Do you also suspect uMusa ngokushona kaMasaule na, or it was just a coincidence guys? Bye.